Emakhaya abadlala kwethu ebesikuphethe usuku namhlanje ngihleleke nobaba-ke uJom Zex la emculweni nobaba-ke uMzelemu sibe sikulethele-ke nawe-ke umsebenzi wakhe. Baba uMzelemu abantu bayawubuka umsebenzi uzophuma lapha sishaye ingoma ethi-ke wami ubumntwana uShegwani kwi-album Nibahle Mantombazane ozoyithanda mhlambe nemisebenzi sesiyivezile omunye mhlambe uyithandile ufisa ukuthi axhumane nawe nozofaka isandla nje kushilo ukuthi ikhampani ngawunayo okwamanje imgobhozo sa-producer bese lekelela nje ngaleyo ndlela nami nje ubula ngathola ucingo kuyena mhlambe omunye-ke uzofisa ukuthi naye angafaka isandla utholakala kanjani? Okay baba-ke ngiyatholakala kuma-digital platforms wonke nje ku-WhatsApp ngiwuJom Zex ku-YouTube Jom Zex nabasebenzi bese kuba nalawo amanye-ke kanjalo noma iTunes kuyatholakala nenamba-ke futhi-ke nginazo izinamba eziwu-2 engazidlulisa singayibiza ukuze bekubambe ngazo lapha ku-WhatsApp. Ya kusho ukuthi eyokuqala ithi 073 649 0089. Okay. Eyesibili ithi 083 722 7412. Sihamba kanjalo-ke inamba zakho. Siyabonga kakhulu baba. Kusho ukuthi-ke ikhehla leli uJom Zex ikhehla elishaya umbhaqanga kusho ukuthi-ke inkosi yamakhehla baba. Osho kanje. Inkosi yamakhehla njengoba ngasekhaya uma uthanda umbhaqanga umlandela ngiphethe inkosi yamakhehla kanti benginayo inkosi ngapha kumbhaqanga yey'ndadavu yamakhehla khona inkosi yey'ndadavu ngibingelele kubaMahlase Bhovungane kwaMapendane sesihamba sikushiya nobaba-ke uMzelemu uShegwani kule album yakhe ingoma ethi-ke wami ubumntwana bakithi ehlele emnyango kazi banjani abangaphakathi kodwa ibisiyijike ethi cha-ke wazalwa isiphalaphala kusho ukuthi ufuze kubo sale kahle bakhaya siyathanda nami baba uJom Zex wami ubumntwana.